Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the top stories and to talk about Umkhokha. Ayibakithi kuningi ke for umabuso Umkhokha ngapha ile ndaba yalo mfazi Wesibili. Namhlanje ke Isigungu sizohlala phansi ke sizophoqa ke Umkhululi kanye nomabusi ukuthi ke bavumele unumber 3 azongena emshadweni wabo njengomsizi kaMabusi phela. Umkhululi ke yena ushaya phansi ngonyawo uthi yena akaze acele mfazi ozolekelela ke umabusi. Umanzimande guys bose ngazo besibeke bathi ukukhuluma naye kancane ngoba ubonala nje eguquza amehlo noma egunquza amehlo engazi ukuthi besevumelene ke nesigungu ukuthi ngampela Umkhululi uyamdinga unumber 2. Bathi ke uNdlovu guys lapha ku social media bathi ke waliwa nobuntu kusezophaphela ke umvelase. Amatears ezibona aveza ukuthi uNdlovu guys uzosebenza kanzima ugcina indodakazi yakhe ke ingunkosikazi kaMkhululi. Into nje ayifuna kakhulu ukuthi indodakazi yakhe iyenze ukuthi ke ithola indlela yokuthi ikhulelwe ingane kaMkhululi. Mayisikhulile ingane kaMkhululi ke guys, from there ngicanga ukuthi ke kube sekulula ukuthi ke bavumelane ukuthi ke ibe ngunumber 2. Bazomlethela ke yena umakoti ke umvelase, bathi kunomkhosi uzomxosha umakoti ebese ke umanzimande adinwe agane unwabo ngoba ngampela engazi ukuthi cha unumber 2 yena uyeza. Thina njengama viewers guys angifuni uqamba manga asimfuni number 2, asimfuni umfazi Wesibili, sifuna umabusi. We are enjoying this relationship kaMkhululi kanye ke nomabusi, kodwa ke asazi guys ukuthi yozala nkomoni umvelase agree to lo mshado ongo ohlongozwa ke Isigungu. Do leave your comment below guys and share your opinion. Bye.